Amen. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Qinani bangcwele, qinani enkosini nasemandleni amakhulu. Hlomani ikhali kaNkulunkulu. Siyanikhulekela bathandekayo. Vele isikhathi sokuvuka lesi ebuthongweni. Isikhathi sokuphaphama, isikhathi sokuyidela, isikhathi sokuhlukunyezwa kwebandla likaNkulunkulu. Akuzukuba lula, akuzukuba mnandi. Kodwa nje siyamethemba kowaseKhalvari. Siyamthemba uqalile umsebenzi omuhle ey'mpilweni zethu ukuthi unamandla okuwufeza. Qinani bangcwele egameni likaJesu. Qhubeke baba nokufundisa kuTeocracy. Siyamthemba uJesu uyozimbuleke kwabaningi indaba lena. uJehova uyindoda yempi. Uma ngabe bekuyiyona ndlela yokuqala kokushushiswa kwebandla, egcineni vele ibandla belizoshushiswa. So siyayinikela-ke yonke into kuNkulunkulu. Uye owumqali walo msebenzi. Uthembekile futhi ukuwufeza. Ivangeli lokuphuma eBhabhiloni vele uyazi ukuthi nina nifane nembewu ewele emhlabathini. So uNkulunkulu-ke usekuthathile lokhu wakubeka kwesinye isiteji manje. Akusezukuba yinto yasekhaya labafundi, sekuzoba yinto yomhlaba wonke. Lihamba kanjalo-ke ivangeli, lihamba ngendluzula. We take it by force egameni likaJesu Kristu. So siphelile isikhathi sokuba comfortable kwibandla as a whole. Lokhu akusezukuba ngokwasekhaya labafundi kuphela, sekuzoba ngokomhlaba wonke. Lesi sifundiso siqhubeka sokuphuma eBhabhiloni kungokwethu sonke, ngoba le mithetho yo-CRL ishayelwe kona ukuthi izohlukumeza ibandla likaNkulunkulu. Njoba esho lo mama ethi bawusayina, wasayinwa kudala ngo-95. So activated-ke kushuthi. And kusho ukuthi uNkulunkulu uvumile, seyisikhathi vele sokuthi ibandla livuke. So kwethu qine enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Vele lo mhlaba akulokhaya, akulokhaya. Uyabona ukubuyela kuleyo ndawo webaba akusezukuba-ke manje ngokuthi-ke manje kube mnandi. Sekuzoba-ke manje la khona maselihlushwa-ke ibandla. Sekuyoba yilo nalo-ke manje sekubalekwa. Ngani ngoba vele lamalokishi namasithi ama-trap. So-ke uNkulunkulu uyakwenza ngendlela yakhe. Thina okwethu ukukhuleka nje, sikhuleka ethi Nkosi, icebo lakhe alinakuvinjwa. Usho njalo uJobe kuJobe 42 uthi ngiyazi ungenza konke, icebo lakhe alinakuvinjwa. Uma intando kaNkulunkulu kufanele isuke kwenye i-ground level iye kwenye, akwenzeki kamnandi lokho. uPawulu ukuyofika kwakhe eRoma azange ahambe nge-VIP ticket. Utheni uNkulunkulu uma embiza ekuqaleni? Uthe lo yisitsha sami sokuphatha izwi lami naphambi kwababusi namakhosi. Azange ahambe nge-VIP ticket ukuya lapho. Waba sengozini yokufa kaningi nasolwandle, nangokuzingelwa, nangokukhandwa ngamatshe. Uthi uJesu ngimtshelile aza kuhlupheka ngakho. So naye uMoses uma ezokhipha u-Israyeli eGibhithe, wangena deep eGibhithe, wayesigodlweni sikaFaro. Before uNkulunkulu amsebenzise the years of suffering, elusa izimvu, until kwafika isikhathi sikaNkulunkulu sokuthi now go back to Egypt and tell Pharaoh to let my people go. Kwakufanele-ke kufuneka indoda emaziyo uFaro. Futhi uNkulunkulu wadlula. Siyakhuleka ukuthi uNkulunkulu akuqinise baba. Siyamthemba uNkulunkulu ukuthi aniqinise nomama
konke kusebenzelane kube ngokuhle for icebo likaJehova. So sinikela uNkulunkulu konke. Nalabo bazalwana baqine, bangabuyeli ezweni, bangabuyela emakhaya but bangabuyeli kwisystem yezwe. Ngegama likaJesu mabaqine enkosini. Singakafiki nathi ekhaya labafundisi nani. uNkulunkulu iy'ndlela zakhe iphakeme kunalezi zethu. So-ke kukho konke nje bazalwane, uNkulunkulu akabe nani. Awuhlanyi baba uSibiya, mama uSibiya, anihlanyi. Intando kaNkulunkulu one thing engiyifundile. That's why kuthiwa intando kaNkulunkulu ngoba ayifani neyabantu. And simele ukukhumbula ukuthi uJesu azange akhashelwe amaRoma, azange akhashelwe ezinye izizwe, wakhashelwa ngamaJuda. So lo mama njoba esho ethi-ke kuzokwenziwa inhlangano yabafundisi to come against the church of God, you understand? Ukuthi i-strategies kaSathane is the same strategy. Ukulwa noJesu sorry, ukulwa noJesu, ukubethela uJesu, basebenzisa abaFarisi nezazimthetho nababhali, abantu ababethenjiwe ngomthetho. So nabo they are organizing now this committee yabafundisi bobumnyama abazoshaya umthetho ngokwe-system yezwe, ngokwe-constitution yezwe, ukwenza intando kaNkulunkulu phambana nenhlalakahle yasemhlabeni bazalwane. So be strong in the Lord, in the mighty name of Jesus Christ. Lithi izwi kaNkulunkulu banqoba ngegazi lewundlu ngobufakazi babo, abazange bakuthanda ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. So kulo mlilo eninawo enikuwo, lo mlilo uNkulunkulu unani. Vele ukukhuluma into kaNkulunkulu kuwumsangano ezweni, kuwubuhlanya ezweni. That's why izwi kaNkulunkulu lithi izwe alimazanga futhi inyama ayinakuyenza intando kaNkulunkulu ngoba ayiyazi. So kukho konke baba nje, be strong in the Lord egameni likaJesu ninomama. Asikhathalele ukuthi izwe lisibona kanjani uma sesithatha ama-decision ombuso wezulu. Yiso lesi sikhathi adeloke ekhuluma ngaso uJesu ethi masikhulekele ukuthi umbuso kaNkulunkulu mawufike. Sekuyisikhathi-ke manje sokuthi awufike ebantwini, sekudlulile kini nje lapho ekhaya labafundi manje soye ebantwini bonke. Ngoba sekuzoba-ke manje sesinqumweni somuntu nomuntu ukuthi ukhethani. Ukhetha isystem yezwe noma ukhetha intando kaNkulunkulu kuleli zwe siphila kulo. Isikhathi sokuyidela-ke manje, ngempela kuyidela-ke manje bazalwane. Siyathandaza, uNkulunkulu abe nani ngegama likaJesu. uNkulunkulu aniduduze, anithwale kuwo konke ukuthukwa, kuwo konke ukukhandwa ngamatshe, kuwo konke ukugconwa ngegama likaJesu. Be strong egameni likaJesu. Uthi uDavide uJehova uyisihlangu nehawu. Mawulifunda izwi kaNkulunkulu lithi uDavide waziqinisa ngoJehova. Nani-ke bangcwele, uNkulunkulu makanilondoloze. Sikhuluma iHubo 91 phezu kwey'mpilo zenu. Sikhuluma iHubo 91 ngegama likaJesu. Sikhuluma iHubo 91 phezu kwey'mpilo zenu ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Sikhuluma iHubo 124. Sikhuluma u-Isaya athi asikho isikhali esenzelwe nini esiyakuphumelela. Nalo lonke ulimi olunivukelayo liyakwahlulelwa. We condemn every evil tongue that is against you in the name of Jesus Christ of Nazareth. Mkhulu kithi kunosezweni, inqobile ingonyama yesizwe sakwaJuda. Nazi lapho ukuthi inqobile ingonyama yomndeni kaJuda. Lokhu kungabukeka kuyize ezweni noma kuwubuhlanya
Intando kaNkulunkulu vele injalo, ibonakala iwubuwula nobuhlanya kubantu benyama, kubantu bezwe. Uma noLothi ekhuluma indaba yokuphuma eSodoma naseGomora, kwaba ngathi ungontelayo nje. Kanjalo noNowa uma ekhuluma indaba yokungena emkhunjini, waba njengontelayo. So-ke baba, lokho okwenzile uthembekile kuNkulunkulu kuloko akuthemba ngakho. Ninomama uSibiya, nithembekile kuNkulunkulu. Nisiphasile isivivinyo. Sesiyanikela-ke enkosini ithi Nkosi sesikwenzile kwafika la. Usisizile salalela kwaze kwaba la. What is next? Sesize kuwe-ke, wena mnikazi wendaba yonke. Siyabonga bangcwele egameni likaJesu. Uthembekile othembisayo. Owuqalile umsebenzi omuhle ezimpilweni zenu, uthembekile ukuwufeza. Sikhuluma igazi likaJesu phezu kwempilo yenu, lona elikhuluma okukhulu kunelika Abela. Sikhuluma igazi likaJesu phezu kwabantwana abathathiwe bakwaSibiya nabantwana bonke. Sikhuluma igazi likaJesu phezu kwabazalwane bonke. Sikhuluma igazi likaJesu kuyo yonke leyo ndawo. Egameni likaJesu ekhaya labafundi sikhuluma igazi likaJesu. Sikhulekela ukuba uNkulunkulu adeploye, adistribute iy'ngelosi zikaNkulunkulu all over the land in the mighty name of Jesus. All over the land ekhaya labafundi. Sikhulekela igazi likaJesu. Sikhulekela iy'ngelosi kaNkulunkulu uthi uNkulunkulu akathumele iy'ngelosi zakhe. Zilondoloze nendawo yonke ngegama likaJesu. Kube ludumo kuye ukuthi yena uNkulunkulu okhuluma izwi lakhe alilinde ukuba lenze. Usho njalo kuJeremiya uthi izwi lami ngizakulinda ukuba ngilenze. Nasencwadini ka-Isaya uthi izwi lakhe linjengemvula neqhwa evela ezulwini yehlele emhlabeni. Alibuyeli kuye lilambatha. Aze athi uPawulu ngiyagadla kungathi ngishaya umoya. Nigadlile bazalwane kwangathi ngishaya umoya. Ukusebenza kwenu akulona izeleze kuNkulunkulu. Ngegama likaJesu. Uma ufunda izwi kaNkulunkulu lithi mqondeni yena owakhuthazela kangaka ephikwa izoni. UJesu azange asho ukuthi ngoba naki izoni ziyamphika wayiyeka ukuya esiphambanweni. Kodwa lithi izwi kaNkulunkulu masimqonde yena ngegama likaJesu. So whatever happens, intando kaNkulunkulu mayifezakale, konke makusebenzelane kube ngokuhle ngegama likaJesu. Mama uSibiya qina ngegama likaJesu. Thatha udumo lonke elininikeza uNkulunkulu nobuhlungu bonke nimnika uNkulunkulu. Nako konke manje yena kuwo konke okwenzakalayo nokukhungatheka nani ukhona. Ngiyathanda laphana uma embuza uMoses uthi mina ngizothi ubani, uthi nginguye ngiwungikhona. So ukhona. Qinani bazalwane, ukhona, kukho okufihlekile emehlweni kaNkulunkulu. Adazi yena ukuthi kuzohamba kufike la. Uma uNkulunkulu esibiza ngesinye isikhathi akasitsheli ngey'nhlupho esizohlangana nazo nobunzima, kodwa yena usuke azi. Noma nisemanzini amaningi ngeke anikhukhule, noma nisemlilweni ngeke unishise. Yena owathiya amandla omlilo, yena owakhulula oShadrach noMeshach no-Abednego, yena owavala imilomo yamabhubesi, yena owadala konke unani ngegama likaJesu. Amen. You were born for such a time like this, bazalwane. Mina ngibuka nje ipattern kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyayisika ipattern ngomuntu. Yazi ukuthi nanidalelwe lesi sikhathi eSouth Africa ukuthi ukushushiswa kwebandla kuzoqala kanje. So ningaze nyezi bazalwane. Ningaze nyezi, be bold in the Lord. Be strong in the Lord.
ngegama likaJesu. Ningazenyezi nangey'nkulumo zabantu ningapheli amandla, nangezethuko zabo. Sonke siyaphambi kwesihlalo sokwahlulela. Okwethu ukubanxusela umusa ukuthi iNkosi basize ngoba usathane usebenza ngabo. Ababoni ukuthi bayithuluzi bona esandleni sikasathane. So ukubanxusela umusa ukuthi iNkosi bavule amehlo, baboni bona ukuthi balwa noNkulunkulu.